Amaphupho wakho futhi kuzoba yenye impawu. Okay. Uzosiphupha ufufa uma unesithunywa. Uzosiphupha uthandaza uma unesithunywa. Uzosiphupha kugcwele abantu besonto uma unesithunywa. Uyophupha abantu abagcoke ingubo ezimhlophe bahamba nawe uma unesithunywa. Uzosiphupha wena ugcoke ingubo ezimhlophe uma unesithunywa. Uzosiphupha usemanzini. Okay. Now the dream element that I want to bring into this chat is vivid dreams. Phupha into yenzeke. Uboniswa into yenzeke. You see things with your third eye. Let me put it like that. You see things with a spirit eye, so that it's as if your soul passes through experiences before they actually happen, and that is an opportunity for you to anengelos ukuthi yebo. Njalo. Ah.